Sanibonani, welcome back to enye ivideo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much for coming. Ungakhohlwa subscribe, like video, share video, put that notification bell on. Okay, watch the adverts as well. It does help ukugala a lot. Nasokhuluma ngalo mcaco wesilo, hayi kuningi bafethu ke kule ndaba, kuningi ama video ngishilo ngathi ngizowenza because mina I will bring an update since ngivele ngaqala ukwenza ama video. Sikhuluma ngenkosi ke nomshado wayo, divorce ke umama uNdlunkulu ke uQueen eGamayisela Zulu shada ke uQueen noMzamo Myeni. Kuningi lapha yabe kuthiwe ke umama uNdlunkulu uhambisa amaphepha enkantolo ezama ukumisa lo mshado ngoba uthi ke isilo asinalo ilungelo lokuthi sishade omunye unkosikazi njengoba beshada umshado wesilungu nje. Umshado wesilungu awuvumi ukuthi ke isilo singaqhubeka sishada amanye amakhosikazi besashadile. So kuningi lapha you guys ngazobona la kuthiwa ke uQueen noMzamo Myeni uye waphawula wathi mina ngizoshada kumnyama noma kubomvu, I'm getting married. Ngathi girl wazitshela kusho ukuthi nje inkosi impromisile umama wathi khuleka mama uyaqhubeka lo mshado na kanje manje kuningi nje bafethu ke kuthiwa ke kuningi isiphenduke insumasumane ke kuhoxiswa ke komcaco wesilo uMisizulu Sinqobile kaZwelithi njengoba ke imbube noNdlunkulu uMnumzamo Myeni bethi luzokhuphuka udwendwe ngesonto bayaqhubeka bafethu ngalo mshado. Ayikho into ebamisile. I think umama uQueen kaMayisela Zulu akawinanga lapha enkantolo when it comes to her stopping the wedding. She lost that one. So ke inkosi izoqhubeka ke ishade. So nakuthi imbube ke noNdlunkulu Mamyeni bathe bazi ehlalele esigodlweni emashobeni bathi umcaco uzoqhubeka njengoba kuhleliwe. uNdlunkulu Mamyeni uphinde waveza nokuthi akazi lutho yena ngokuhoxiswa kwabaqaphi bakhe nemihlumulo ayithola kuHulumeni. Khumbula besenza ama video sithi sizwe ukuthiwa ke kumiswe yonke into kwahoxiswa yonke into ama bodyguards and everything else ethi noMzamo Myeni beyithiwe wo ngoba ke inkosi idila ke nodaba lwayo noQueen kaMayisela Zulu. Hayi angazi lapha bebethe selishayela ihora le-11 elibekwe isilo ukuba ke kuhoxiswe yonke imihlomulo kaNomzamo Myeni. Ngabe isilo senza lokhu kulandela ukuvela kwamahlebezi engane yesibili kaMamyeni noma ukugwema ihlazo ngecala elifakwe uNdlunkulu kaMayisela elizolalelwa enkantolo ngomsombuluko. So this was before. Kuningi bafethu ke kodwa kuthiwe hayi bayaqhubeka nje ngokushada, ayikho into ebavimbile njengoba ke umama uNdlunkulu didn't win this one case. So umcaco wesilo uyaqhubeka uyashada kumama Myeni njengoba wayishilo wathi kumnyama kubomvu yena nje uqhubeka nje Bathi laphana sichithiwe isicelo sikaNdlunkulu uNtokozo Mayisela Zulu sokumisa umcaco wesilo uMisizulu Sinqobile kaZwelithi noNdlunkulu oNomzamo Myeni. Isicelo sikaNdlunkulu kaMayisela sikhishiwe ohlwini lwamacala aphuthumayo. Okay, ijaji uSidwele Mngadi lithe isicelo sikaNdlunkulu kaMayisela asiphuthumi. Icala belilalelwe enkantolo enkulu eMgungundlovu. Emaphepheni asenkantolo uNdlunkulu kaMayisela ubekhala ngokuthi imbube ayinalo ilungelo lokuthatha ke omunye uNdlunkulu ngoba bashada umshado omhlophe. So ke kuthiwa sichithiwe ke leso ukuthi imbube ke yona izocacelwa kuNdlunkulu Mamyeni ngesonto ngolesihlanu kuzokuba ke nomkhehlo. Emaphepheni asenkantolo imbube ithe isicelo sikaNdlunkulu asiphuthumi. Njengalana bebebhalile bethe usilo uMisizulu Sinqobile kaZwelithini sifuna ukuthi kuchithe isicelo sikaNdlunkulu uNtokozo Mayisela Zulu sokuba kuvinjwe umcaco waso ozokuba ngempela sonto njengoba ke sesichithiwe. This was before bethi inkosi ifuna ukuthi isicelo sikaMama uNdlunkulu sichithwe. Sesichithiwe ke njengoba kunjalo nje. Indlulamithi yamakhosi ithe isicelo sikaNdlunkulu kaMayisela asiphuthumi. Imbube kusho lokho emaphepheni ewafaka inkantolo enkulu eMgungundlovu lapho kulalelwe khona isicelo sikaNdlunkulu kaMayisela. Iqhubeka ke emaphepheni asenkantolo imbube ithe uNdlunkulu kaMayisela akanabo ubufakazi bokuthi izocacelwa uNdlunkulu uNomzamo Myeni ngesonto. So ithe yona imbube ayikaze ilumemezele udwendwe. Umcaco wembube wamenyezelwa ngoba ikhulumela umntwana uSimphiwe Zulu lo sekuthiwa bekuthiwa naye umisiwe uxoshiwe allegedly. Kepha imbube ithe yona ayazi lutho ngalokho yathi yona kade ise mgonqeni njengoba ke ebekuqhubeka umkhosi woselwa. So ke sekumisiwe ke like
ngifuna ukuthi sesichithiwe ke isicelo esivimba kumgcaco wembube by umama kaMayisela Zulu, right? Khona bengifuna ukusho bafethu njengoba imbube ebifuna ukuthi sichithwe sachithwa ngempela, so ke bayaqhubeka benomama uMamiyeni, umshado uyaqhubeka, yonke into kuthiwa is going on. So all those rumors ukuthi hayi ngeke besaqhubeka ntontoni yonke into isahamba ngomumo allegedly basaqhubeka ke bayashada. So angazi ke when it comes to the Shembe church members ngoba kuthiwe ke abakashembe bathi hayibo kungani inkosi ibamba lo msebenzi ngoJanuary, because kahle kahle uma uyilungu la kaShembe awukwazi ukwenza umsebenzi onjena ngoJanuary. Why inkosi yona ivunyelwe ukuwenza lo msebenzi omshado ngoJanuary nje? So kuningi laphana bafethu angazi ke njengoba sichithiwe isicelo sika Mama uNdlunkulu umama ke kaMayisela Zulu ke baqhubeka ke inkosi ke isilo siyaqhubeka ke nokushada umama uMamiyeni. Thank you so much ukuthi ibuke le video, ungakhohlwa kuya subscribe, ya like, ya share, siphinde sibonane kwenye ezolandela ngizoku-update ukuthi from here what next. Okay, thank you so much, ngizokubonana futhi kwenye i-video elandelayo. Bye.